Mkungu elephant angihambi ngihamba nabantu abadala This is home run with Makeba PMP. Mawungibona we Makeba. This is home run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela na widladla. Ayo, this is home run with Makeba PMP. If ungibona shout outs bafethu memezigama Makeba, we Makeba, we Makeba. This is home run with Makeba PMP. Angithi uyangithola. Wola bafethu ngiphinde nginibingelele njoyela usangihambi ngedwa ngeke ngihambe ngedwa ngohlale ngahambi ngedwa. This is home run noMakeba bafethu Makeba PMP all the way from le eMkungundlovu. Angihambi ngedwa namhla ngiphethe amajita ngiphethe nobaxolele behind the camera ngendlela egrand bafethu. Ikabusuku ke ningadideki lempahla sishaya ebusuku ngesimo sokuthini bekumatasa sibhizi siyale nale kunakele bafethu. Into ebalekile namhla ngiphethe amajita amancane mfowethu uba igama lakho. Mina nguluthando Zwane. Uluthando Zwane wakuphi? Osevusmuzi. Owevusmuzi. Yeah. Oh nje ubheka iCamera bese ungasabi ukubheka iCamera. Manje nje ubuphuma le ebusuku manje uphuma kuphi ngoba phela kuhlwile manje? Cha, manje ngisavakashela uma. Uvakashela uma wakho. Yeah. Oh into right la uzophinda ubuyele emuva. Yeah. Oh into right le. Uma utho ubani wakabani? Ngoluthando kaZwane. Oh uZwane uma ngethe. Yeah. Untshosho. Yeah. Dako nja yami. Wena mfethu uba konje ngiphethe umfethu wakho imali ayabonga nja yami. Igama lakho uthi ayabonga. Okay mfethu awuchaze kahle. Ya mina ngiwayabonga mina wakamncube ngihlala khona la kaMbatha kodwa isibongo sakhona vele babiza uMbatha. Mina umkhulu wami vele ubiza uMncube manje ngibiza sona sesitifiketini. La ngiphuma khona bengiyobheka umfethu la bengiyobheka ubavu umngane nami ngisikima naye kakhulu yabo. Ya ngihlala khona la eNhlanzeni. Manje usho impintsha mfethu njengoba nikhula nje nifunda grade bar vele ngiphinde ngiqale ngawo ufunda grade bar. Ngifunda grade 8. Grade 8? Yeah. How grade 8 uba lo 6? Yeah 6. Ha usufunda high school? Angidala manje. Kanti how old are you? Mina ngina 15. Yo ukhulile baba. 15? Angimdala manje. Ne awukhulile ngempela wena nje mfethu uneminyaka emingaki? Mina ngina 12. Ngina 12 ufunda ba? Grade 7. Grade 7 uba u5. Yeah. Awusuyaqeda mfethu. Ngiyawusuyangena high school. Usuyafika ne aziyasha manje anisho ke bafethu njengoba nifunda ngenyaka ozayo uyofunda high school ne manje high school ufuna ukufika khona high school ufunde ini mhlawumbe masufika ka grade 10 iziphi ifunda nje ziningi awusho ifundo othandayo okay ngaphandle nethi isiZulu ne isiZulu Ayizakhipha ufuna ukufunda isiZulu. Okay, ayizakhipha ke mfethu wami. Wena mpintshi ngalana mfethu awusho ke. Kahle mawufika grade 10 ufuna ukwenza iziphi ifundo? Ya mina ngifuna ukwenza physics mina ngifundele ukuba isosha mina. Lo mtshithu ufuna ukwenza physics bafethu uthi ufuna ukuba isosha. Umuntu ofunda physics uzoba isosha. Bayizwa leyo nto. Hayi ngiyakuthola nje yami. Manje awusho njengoba uthi ufuna ukwenza physics ufuna ukuba isosha ufuna yini ekutshela ukuthi wena kumele uphathe ibhamu ube isosha uyini ekuququzelwa yini ya into embili engahlangani lezo kodwa ngifuna ukuzenza khona ngizohlanganisa ngibona ukuthi kuphumani yabo yo awena kusho ukuthi une skill hey yo kudubula ngechemical awusurvive hey baba ngabe yabo kube sekhulile ngabe uyena lo lekelele lamasosha la eSouth Africa adlulile uyangithola bafethu yina into egrand la mawuqeda isikole yini ofuna ukuyenzela abazali bakho othi ngiqale ngawo mawuqeda isikole yini ofisa ukuyenzela umndeni wakho enhle umndeni wami ngifuna ukuthengela umuzi ukhulume uphinde ngizwe umndeni wami ngifuna ukuthengela umuzi lapho khona mina eThekwini wa eThekwini uthanda ulwandle yini cha ne wapho eThekwini ngoba nje ngiyathanda eDubani mfethu uzakhipha ke ngena la hayi ngicwala ngawe ne uthanda eNatal showcase wena mfethu ifamily yakho mawuqeda isikole ufisa ukuyenzela ntoko mina ngifuna ukuyakhela mina sibe nomndeni otrend yabo ne uyakhela mhlawumbe ngwaphela into mhlawumbe ufuna ukubakhela imoto Angazi ngifuna ukubakhela umuzi mina bona sibe nomndeni otrend yabo ne omkhulu umndeni lo ya singahambi sihlala kanje yabo ne manje nihambe nihlala manje ya kodwa isekhaya manje la sihlala khona kodwa nisisahleli nje ngoba isikhashana yabo manje mhlambe la ekhaya uhlala noba
Ya la ngihlala noma nogogo nosisibami ya. Hlalekile kodwa impilo Ya right. kutrend kakhulu Ne. ya kutrend. Awuziyasha makunjalo. uNkulunkulu engathi anganandisela edladleni Yeah. qhubeka izinto ezinhle zibe khona ne. Ya. Na ufunda ungabhemi ama drugs Hayi. ne. Hayi angeke ngiye lapho mina. Ngeke kuye lapho. Hayi. Angifuni ukuhlangana nawe ngelinye ilanga sengithi awuntwana yami manje akamncube. Kuthiwa lo useyabhema. Uyabuka angifuni leyo. Hayi ngeke ngiyenze leyo nto. Hayi ngimdala manje sengibonile kuyabheda. Uyabona wabonile uNyawupe boys. Nangi ngibonile. Nalo kade umphathisa ubonile. Ngibone Be kahle. careful. Ayabheda la ngaphandle. Be careful. Inyawupe la idlali. Wena mpintshi yami awusho mfethu. Mawuqede isikole ngithi ufuna ukwakhela umndeni wakho indlu. Uyabuka ungabhemi inyawupe ne. Yeah. Ne. Na. Ngicela ungitshele ukuthi mina bani wakwaZwane ngeke abheme inyawupe. Isho Mina uLuthando kwazana ngeke ayibheme inyawupe. lawo magama azohlala ku-YouTube forever. Ngisho usumdala uyowabona. Waqhubeka wenza izinto ezirong uzoba nenkinga ne. Ya uyiphathe kahle. Sure. Okubalekile bafethu ukuthi nikhulu uNkulunkulu anibusise. Yini ongayisho nje kumuntu obhekile lapha ekhaya njengamanje? Ya mina ngingayisho ukuthi uNkulunkulu asigcinile namthandi yabona njengomndeni nje njengomuntu osondlayo kanje yabo. Ubalo umama. Ya ugogo. Ugogo ne. Ugogo wenza into right ekhaya ne. Ya wenza into right ekhaya. Ya yabo Siphethe kahle. Uniphethe kahle kakhulu. Ya. Hayi into enhle le ugogo ngathi uNkulunkulu angamandisela kube nezinto ezinhle ezenzakala ekhaya. Yabo abe right naye empilweni aqine abe namandla ne. Siqeda isikole saphila. Ya hayi leyo uqinisile lapho boy. uNkulunkulu uzokwenzela lokho kushone. Ya. Ngoba ufisa into enhle. uNkulunkulu uzokugcinela ugogo, uzokugcinela wonke umuntu okhona emndenini, impilo yakhe izoba right. Nawe uzoqeda isikole uphumelele ushintshe impilo yasekhaya. Ya ngiyeza. Uyimisele esikoleni. Ne. Sha. Showcase. Na uyimisele mfethu. Yes. Yeah. Uzoyimisela? Yeah. Ne. Ngizoyimisela. Uzoyimisela. Ngizoyimisela. Ngiyakuthemba. Yeah. Mangethe. Showcase mfethu. Ayiziyasha mfethu. Into grandoza mfethu uzovela la before mfethu usivala mfethu. Usitshele ukuthi kahle wena uphumaphi and mase umdala ufuna ukuba yini. Wasondela ungawari sondela. Uphumaphi? Mangale esangweni. Ubani igama lakho vele? uThamsanqa. Ubuphuma ukwenzani esangweni? Ngikodlala ibhola. Okay, udlale kahle ibhola. Uphuma ejimini? Cha. Awubudlalela ibhola nje. Bedlala timtim. Oh, timtim. Ungahambi ebusuku ne? Uyabo leyo nto ayikufunakali uhamba ebusuku. And especially kusasa uMonday isikole. Akusisikole. Oh, iholiday. Imini obhedile iholiday. Kuyafundwa kodwa nange iholiday. Ngikuphathe kahle. Manje ufunda ugrade ba? 10. Ufunda ugrade 10? Hayibo, ufunda ugrade 10 bheka ikamera lapha. Ufunda ugrade 10? Yeah. Hayibo, wathi uneminyaka emingaki? Na 16. Yo. Hey, cha usukhulile baba. 16 years old. uNkulunkulu akubusise ne. Yeah, futhi manje wenza ziphi ifundo lapha grade 10? Tourism ne. Ufuna uke eAmerica yini? Yeah. Hayibo, eAmerica yini oyifuna khona? Ufuna experiment. Yo, washane igama elikhulela ngididayi experiment. Hayi unzima baba wami. Manje mawufika nje futhi eAmerica nje yini yokuqala nje ungafika uyenza. Donald Trump wafika ubhekene. Ya ngafika ngibheka izinto engifuna ukuyibheka lezi bengifisa ukuyibheka mangikhulu. Yini oyifisayo? NgeParis so yabo. Ufisa ukuye eParis? Ne, okay. Manje ubushaya itourism lapha yini egqugquzelile ukuthi uzokhetha itourism esikoleni? Ufuna ukutravel. Oh, uthanda ukutravel. Hayi shaya la nje yami. Manje yini ofisa ukuyenzela ifamily yakho mawuqeda isikole? Ngifuna ukwakhela omunye umuzi awukho khona la. Awukho nje qobo lo muzi. Awukho. Ne. Ifamily yakho izoba proud. Ne. Hayi shaya la winja kakhulu. Ngicela ngawuyiphathe kahle ungabhemi ama drugs ne. Ungalingi uqala mawuthi usuyabhema stop. Ne? Yebo. Awubhemi vele? Angibhemi. True. Okay, hayi uNkulunkulu akubusisa uhlala noba ekhaya? Hlala naboma. Bangaki umama noba? Nabomalume. Okay, umndeni uphelele right. Okay, mfethu ayikho inkinga. Asivale bafethu unasekumnyama ne. Ya ne. Akukho ufuna ukusho kumuntu obhekile ekhaya? Cha, uyasapha. Wena mfethu? Hayi mina ngitrend. Grand. Wena mpintshi yami? Grand.
grand ne amajimbosi agrand bafethu ngendlela eright okubalekile ukuthi afisa izinto ezinhle mekhula and lamajita ayithunga la afunde high school le ngonyaka ozaye high school bafethu ningaphiki nalamajimbosi ayakhula azoba grand ashintshe life ashintshe ilevi yethu amahrotman angithiwa ngisole ivale njami home run angihambi ngedwa ngeke ngihambe ngedwa ngohlale ngingahambi ngedwa ngihamba nabantu abadala uMageba all the way from le ePMP bese ubaxolele behind the camera ivale nje yami danko